Inswani wafika kuye esewuNkulunkulu. Wafika kuGenesis esavela uNkulunkulu. Akabe uNkulunkulu ngoba khonzwa uwe noma wena ungamyeka ukhipha kuye inkhonzi ziphume kuye inkhonzi ziphume kuye inkhonzi zakhe ziphendukela kuye zikhonze uNkulunkulu ngenxa yakho uNkulunkulu ngenxa yakhe. Loyo uJehova u-El Shaddai, loyo uJehova uNisi, loyo uJehova uRafa, loyo uJehova Makadeshi, loyo uJehova uJaira, loyo uJehova ovela kuye uNkulunkulu wawoNkulunkulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mongenawo umqondo kaNkulunkulu ufuna ukufika ezulwini ubone indoda enkulu kanti uNkulunkulu kanjani? Ngoba uNkulunkulu umoya, uNkulunkulu umoya. Kakusiphi giant ende yendoda ngoba uNkulunkulu umoya. Yikho lithi iBhayibheli abamkhonzayo abamkhonza ngomoya ngoba uNkulunkulu ma uNkulunkulu bamngwane ehlephula ubuNkulunkulu ebuhlalisa emntwini wahlephula into engabonwa. Lento yehlula ososayensi, lento ayibonwa, lento ayiphatheki. Ngikwenze njani njena? Ngoba umcabanga ngenye indlela uNkulunkulu kanti